Izinyunyana zithi kulesi sibhedlela kubelethwa izingane ezingaphezu kwama-60 ngosuku, kodwa kulesi sibhedlela kunemibhede yezingane engama-31. This is a managerial matter and not a matter that has to do with the nurses. The key responsibility of nurses is to ensure that they attend to patients and to ensure that they save lives. The issue around resources and ensuring that there's sufficient equipment is a management matter. Inyunyana yabahlengikazi iDenosa ithi akungamiswa abahlengikazi kuphela, akumiswe nabaphathi besibhedlela. All of them must be suspended. Because suspending only nurses, as if nurses are the ones that are responsible for procurement. We are going to salute you. As DENOSA, we salute nurses that provided care. Nomphakathi aweneme ngendlela yokusebenza kulesi sibhedlela. Uthi lesi kwakuyisibhedlela esasihamba phambili ngokusiza abantu, kodwa manje iziguli kumele ziziphathele izingubo zokulala kanye namashidi uma ziza lapha. Lezi zinyunyana zithi umnyango kumele uxolise ngendlela osingathe ngayo lolu daba, nabahlengikazi abamisiwe bebuyiselwe emsebenzini.